and mayintombi kananga umjomba. Mayintombi kananga umjomba. Beku obvious ukuthi kanangu. Intombi wena munayo ngine sure ukuthi imfishane ifaka iduku inenkinga. Hawu cha. Sengathathwa ngenye indlela ke. Hawu ubhizi ngani? Ngiyasho. Hola. Yabona namhlanje malume ngifuna ukushaya. Mntakasisi. Makhuzwayo, ngisacela ungilethele juice lapho. Okay, nyesa. Uyabona Maxwell, uDlamini makwamcasula uthi iphelo ngiyakutshela masi. Ngizokufonqoza njengesidomu sifonqoza iphephe namatsaro. Next better man. Sengikhathele ukushaya uDlamini. Kanti uyogcina lawo Maxwell ungishaya. No way. Angidlalo Maxwell. Uyogcina lawo ungishaya. Yeah. Ngiyazazi zonke izithombe kaba kwakho akekho mkhulu kangaka. Athi ngibo. Hayibo Juba. Makhuzwayo. uJuba ave kuba kwengane yakhe yokuqala. Hey ungazongidakelwa wena. Nidakelwana yini manje? Umakhuzwa. Hayi Makhuzwayo kuthi njani? Engingeke ngisayithola impendulo kuyo. Ngoba usekho. Ngoba usekho. Sichitheke ihebe endaweni kwakhala bo Cherry bathi awusiphuzise. Ngoba sewena Dlamini uyangena ke uthi mahewu awusiphuzise kulomthombo wakho. Mahewu, usiphuzise kwini yakho? Kumthombo. Mana ucabanga ukuthi bengithini kanti? Manini kwanuka usofo ojule kwelesidudla nje la. Awu, mahewu. Uwazi kanjani usofo ojulukelwe isidudla uthi unwa kanjani? Ngiye nguzwe emuzumekile emsebenzini kushisa. Mahewu. Uthi mina nginwa nje ke isidudla mangilela emsebenzini? Umakhuzwayo uhleli phezulu kweleda. Makhuzwayo. Ekabani leleda lena ngoba phela uDlamini angikaze ngumbone neqatheli nje. Oh hayi lelede kababa. Ubaba wakho. Baba nayi California endlini. Makhuzwayo. Ngiyazazi zonke izithombe kaba kwakho akekho mkhulu kangaka. Athi ngibo. Hayibo Juba. Makhuzwayo. uJuba ave kuba kwengane yakhe yokuqala. Hey ungazongidakelwa wena. Nidakelwana yini manje? Umakhuzwa. Hayi Makhuzwayo kuthi njani? Baba ngithi uyena uthi umjulukiso wami uzoqothula ijacket. Makhuzwayo, uqulekile lo muntu man. Baba phuthumi impepho usimshunqusele. Faka nevorce. Makhuzwayo, ungishayela uthi ngifuna ukutshela uDlamini iqiniso. Mana mahewu mana ngiyacela.
ngiyacela ungamtshela uDlamini bandla. Yazi mina le jacket bengithi kababa all along. Makhuzwayo ibhala uJuba le jacket. Ubaba kwakuujombo. So mina le jacket bengithi yakhe all along ngiyacela ngicela ungamtshela uDlamini bandla. Yazi izinto zihamba kahle phakathi kwethu. Ngiyacela ungangoneli. So uzoliphani hewe melingaculi. And ngiyacela ungangitest. I have a Rebecca in me. Anginayo imali kwamanje kodwa mase nginayo ngizokupha. Hawu, kuye wena. Usuvukile kanti sengigijima ngangancane impepho mina. Hawu kanti usangangishunqisela. Prevention is better than the cure. Sack. So, ayifikanga le ntombi yakho. Ngilalela mahala phansi. Hey, amacherry sometimes. Mina ngilalela mahala phansi. Igibele empedini mani malume ungeke. Mntaka sesi ngimncenga ubusuku bonke. Ususathi ngigibele manje. Oh. Nakho kuzosa ingafiki le ntombazane. Mntaka sisi ngisacela ukulala uncane empedeni. Hawu. Relax, we fly by night okay. Yeah. Akuyona night manje midnight. I should say fly by midnight. Sacela ukugibela empedeni. Ngizowehla mefika. Ngizokwehla fast ngeke abone kwakubona ukuthi bengikhona. Bani umuntu uyachuluka. Angifuna afika lalela kunuka khona impepho. Ngizofaka amathanga kuphela nje empedeni. Yazo Mntaka sisi. Sothi nje kancane. Uyazo Mntaka sisi. Ngizofaka kancane. Sengizokushaya ke malume ngoba awuzi. Ha. Hey hade malume uzolala. Hey Jomba. Hey. Ogcineni ukulala uyena ondlulayo. Kanti wayefanele sihlangane egangeni mahewu. Makhuzwayo. Ephi imali yami ongithembise yona? Kathi ngizokunika mangiyithola nje. Izolo bekuholwa iqolo Makhuzwayo. Hayibo mahewu, usuwazi nokuthi iqolo liholwa nini? Makhuzwayo, bengisacela singamushelani isikhathi please. I need my 300 rand. Hayibo mahewu 301. Ubani wethu kuzoba 300 rand? Okay. 200 rand plus 3 wama solids. Yini ke isolid? Ngizocela ungenzele ama request amathathu and zonke lezi zinto engizokucela zona akumele unqabe ukuzenza. 150 noma solid out 3. Okay, deal. 150 wami kusasa please. Atele uphatha umama. Yena usumdala manje. Dlamini. Ngicabanga ukuthi kube ile ngoma izoba ngoqala mase siperform. Hayi mampentshisi. Sithe sizoqala ngale ngoma le ethi sanibona kwanoke ispirit la endlini ubani ochitha ugoloko. Ayemnandi leyo Dlamini. Nathi emnandi leka mama. Lalela mampentshisi, asizoqala ishow yethu ngeenkinga zakho zokushaya nyoko. Kodwa Dlamini akangishayanga ungisikazile. Hawu, ukusikaze walimala umqala. Dlamini. Ngenzena ukuze sikunamathisele for ukuthi abantu beze ngomningi babo kwishow. Mampentshisi, uthatha amawala man. Siyophefuma ethaveni.
Umuntu obe lapha umuntu ozobe vele ezoyiphuzela. Hawu, lachitheka ihewe endaweni madoda. Makhuzwayo, ngisacela ungilethele ijuice lapho. Okay, nyeza. Hawu, enzani amadoda la? Siya practice, awuhambe futhi. Oh, konje neyo-perform eTavern Friday. Hawu madoda, aningifakeni phela ngibe i-backup dance. Mapentshisi, awushaya isiginci lapha. Hey, awumani mapetshisi nawe. Wena, hamba la. Angifune ama-backup dancer mina. Mani wemahewe, ubani othe wena usungakwazi ukuthuma umkami uthakwe njela izinto? Hayi ungafa. Lo bambribe mahewu. Makhuzwayo, yini le ofuna ukuthi eyaziwa mahewu ongafuni siyazithenga? Hey ungazongibhedela wena. Mina baba bengithi icelo wena ijuice. Pho wena kumahewu. Angithi baba ngithe ngiqhamuka kwawuyena umahewu okhangeza kuqala. Ngithi uzobambela wena mina njengencelebane yakho. Hayibo, incelebane. Angiyona mina incelebane kaDlamini. Ya, akekho incelebane yami la. Sabangani sonke ngokulingana. Pho waye kuyibona behlezi bevakashela wena baba. Baba waye ungakazi uhambe uvakashela nangumapentshisi. Yazi Makhuzwayo, ngathi kuzofanele uhambe. Kungakuhle nje. Makhuzwayo hamba ube phaphalaza la. Hamba. Usishini samadoda. Nawe hamba. Siyaphazamisa isibhizi la. Manje wedlamini awusho. Ngempela kwenziwa yini wena? Awukazi uzongivakashela ekhaya njengomngane. Mapetshisi kuthi kusa wena usukusula. Wamzokuvakashela kanjani usungivakashelile vele? Okay. Mapetshisi uyaphi manje? Ngekadla mina. Usuyangithola khona for i-protest. Yey weyiqashi anize ngalana. Yey nihlala nibathathu kulendlu. Asihlali intombi evakashile. And ma intombi kanangu umjomba. Beku obvious ukuthi kanangu. Intombi wena munayo nginesho ukuthi imfishane ifaka iduku inenkinga. Hawu, cha. Sengathathwa ngenye indlela ke. Hawu. Leli khishi anilirenteli, nilibolekile. Umsebenzi wenu ukuthi niliclean. Siyezwana? Yebo. Nitshela intombi yenu mayifika la iclean. Hayibo angilona igeli mina. Wentombazana ungaphenduli ngingakhulumi nawe mina ngizokusakaza manje. Hayi nami bengisho ukuthi ngikhuluma nawe. Baby Thulu uzokushaya ngempela mastahla kadlali. Babe usayita naye. Engabe ngprotector. Yona ndlela engikuprotecta ngayo njengoba ngithi Thulu. Impela ayithuli intombi. Hayi musukuphapha wena. Mjomba. Uzothola intombi yakhe ikhuluma kanje nami? Yeah. Okay. Yey imini obize nina la. Number 2. Ubani osebenzisa umshini wami wangawuclean? Lachitheke ibhekise endaweni. Wakhala oche. Bathi wuu akusilumise. Ibhentshisi elisebenzisa umshini endaweni. Mana bengisazoclean umshini. Wemapetshisi awungene ekamereni ngiyeza lapho. Ngiyasazi.
mhlawumbe mina nje beshaya umama ngale. Usho Nje. Kwasibala amatafula aphenduka. Wemapetisi. Ma! Wosala. Malume. Ngisawurelaxa ne-cherry ngale ubusiyodlala kancane. Oh, okay. And ngizolengisa uthayi ngale mofica ukhona uthayi usho ukuthi ngizobe ngisabhizi. Ah. Ngikuphakele. Ya. Wo. Akuyona isolid le. Ungangiphakeli ke. Nilahlelela ijacket lakho emgqonyeni. Hawu, shuthi ilahleke ngephutha baba. Aw. Oh. Okay. Kwamunje la endlini kwenze njani? Hayi umakhuzwayo ubengitshela ngobaba uMangcobo oshayiswe yitruck. Ey, washona. Oh. Okay. Mana yini le jacket yabhalwa ukuthi Juba? Ave uJuba kubaba kaThando. Mana baba, mana. Mina bengazi ngempela ukuthi yakhe. Mina nje le jacket bengitshela ukuthi kababa uJombo. Kodwa ngithe ngibona ukuthi ibhala ukuthi Juba ngabona ukuthi ngeke ngcono ngivele ngiyilahle. Hayi, ngikuzwa hayi. Kuyabanda manje ngalahle ijacket uyilahlele leyo nto. Qawu ijacket le. So, awunankinga baba. Hayi, anginankinga. Oh. Nami ngisanazi izinto enganginiwe abantu bakudala bonje le yamark le ngiyithanda yekho. Nganginikezwe uSmaya ngangithola nayo ngo2009. Oh, ingakho ungafuni ukuthi ilahle lenkomishi. Ingoba uyazi ukuthi kukhumbuza iCountdown zakho zakudala. Makuzwayo. Hayibo. Ngiyadlala baba. Bengithi nje ngenza ujealous. Mama Khuzwayo, ngabe yonke into right? Ngiyathandaza baba. Mfudumeze thunga lami. Mfudumeze thunga lami. Mfudumeze thunga lami. Mfudumeze thunga lami. Hayibo. Malume walala emnyango kubanda kanje. Angithi uthema ngabe kusakhona lo thayi ngingangeni. Damn it. Ngese malume yazi sengibuya ngisho emido emoto sengikhohlile ukuthi uthango ususanga la. Lalela. Kunomuntu ozohlola njengamanje. So uza nini lo muntu? uza njengamanje kahle athi uselate. Yabona uma ubona kusakhona umqhele kanje ungangiphazamisi ngiyobe ngisabhizi. Hayi, othi ngiyobamba inkonzo, ngishoda ngemali. Malume ngisacela ukungena ngihlale embhedeni ngeke ngiphazamisi. No. Patient doctor confidentially. Malume uyena udokotela ukahle. Jomba, please. Uyangiphazamisa, angiphazamisanga mina ngenkathi unobaba. Malume, Khulumani bajebu labakhulu. Njomba, ngisabhizana uyangiphazamisa. ubhizi ngani? Ngiyahlo. Hola.
Yabona namhlanje malume ngifuna ukushaya. Mntakasisi. Njoma. Vuka sikhulume. Ayi malume ngifuna ngazi umfazi wakho ufunani. Asibe noshintsho la endlini. Otherwise uzorenta indlu yami ngedwa nawe urente wedwa. Ngilalele khuluma. Sengikhathele ukulala phansi. Intombi yakho ayifike emini kanjalo nabantu abazohlola ngeke bafike ebusuku. Malume bengekho umuntu kade ezohlola uzolibonga isilimo. Yeah, bengipheya for ungihlalisa eminyango. Okay, deal. Man, ulalephi ngoba ngithi oze embedweni ubusungasekho. Mntakasisi please usacela ukuze embedeni. Ayifuseke. Punishment yakho le for lento yenze. Uzangivusa ngakwazi. Para malume. Bekufanele ngenze njani kubanda? Asembe awususelanga ingubo zami lapha. Hayi kanti ayilutho and mntakasisi uyabona kuyangithokozisa ukuthi siyatholana ngokwembono uyabona. Damn it. Malume. Hayibo. Usuqale nini uklina endlini wena? Hayi Dlamini, phela uma khuzwa wona sometimes uyadinga ukusizwa. Unzima lo msebenzi wale endlini. Hayi Dlamini, ngiyakorapha lana uzongcolisela. Hawu maye ngifuna ukuphuza amanzi ngizongena ngiphume fast. Dlamini, ukhona amanzi lapha empompini, eminyango empompini. Hayi kuklina kanye namhlanje. Hawu, Dlamini's madoda. Hayi. Inyanga isimkabi sonke sidla imfino manje. Hawu, Dlamini, niyaphi? Ngibanukela kambi. Mhlawumbe bona banuka kambi. And abafuna ukunukela wena kambi. Yeah. Mana. Ukageza namhlanje? How Max? Max ngiyadlala. Hey. Nawe Dlamini unqabela ukuthi umvakashele? Yeah, nawe Impela. Mina ungishaye ngelast number yakhe. Ubhaleleni ngesingisi? Well, ngenzela ukuthi ofunda la abone ukuthi ivakasha awuyifuni isiZulu, kanti futhi awuyifuni isingisi. Yeah, you're right. No ngithi phone. No visitors allowed. Asiyifuni ivakasha. Oh, okay. Hayibo. So ukwenze wayixosha wena. Madoda. Nani nihlanganela ngoba uDlamini anganifuni kwakhe.
Hey, simenzeni uDlamini madoda? Hayi, ngoba inkulu into esimenze yona uDlamini madoda. Ukuthi angasifuni sonke kanje. Hayi, kodwa akwazi ukuthi soba uforce menza into wrong. Uthakale ulwa umakhuzo wayo nje. Ungasho uliphinde. Uyazi uDlamini kulezi insuku ungenzela izinto engayiqondi nje. Madoda, nezana. Nihleba koDlamini la. Uyazi mina nginqa manje ngesibhakela. Nginawe mina mabhentshisi, asibaginqi. Hayi madoda. Hayi ngoDlami. Hawu. Yasi siyamdinga ngempela uDlamini. Akapheli nosuku sesifuna ukubulalana. Bengizonginqa abafana bami nezo. Bengizongicindezelwa. Kwanawe, ngisho ajoyini babona niba bawu3. Ngoba mina nabathatha nginasikhathi mina. Na, uDlamini wayengashaya abantu. Wayishaya uBucks mesephuzile. And ngeke uDlamini aye utshwala ngenxa kaBucks. Ya no, ngeke. And why enjoy kabi ushaya uBucks? Aze ngathatheka kancane. Kodwa ke it's fine. Uyazini, asithengeni igift sami soxolisa kuDlamini. Sithi sixoliselana. Hayi, ngivumelana nomapentshisi nami. Asikwazi ukuspenda ama weekends uhlele ematsheni kanje. Hayi, nami ngiyavuma bafethu. Asifakeni imadlana, sithenge igift. But bafethu, sothengani waphela uDlamini akasaphuzi. Kuzomela sifuthumeke siyothenga umuntu angazi ashintshe umqondo. Akho umuntu ashintshe umqondo laba madoda. Imali esingakumina, siyezwana. Kamgwa umuntu omfishano isidudla ukuhlutha lefoni. Mawuchaza ebantwini uzochaza uthini? Ngizothi mina bengihlalele la kwaqhamuka isidudla esifishane sangihlutha ifoni yami. Ubonile ukuthi uqale ngokuchazana, mawuchazana uqale ngobududla. Cause ubududla into enkulu. Ingakho eqale ngabo. You must observe a protocol when doing an intro. Qala ngobukhulu. Awukanidlamini sikwenzeni? Maxwell, iyahlangana indaba epresent. Uyabona Maxwell, uDlamini makwamcasula uthi iphelo, ngiyakutshela amasi. Ngizokufonqoza njengesidomo sifonqoza iphephe namatsa wrong. Guys, kusala imali yazi. And ilo teddy bag phela obuchief. Bungabuyi ingane ushintsha. Angicabanganga. No, yazini bafethu unikezeni mina lo teddy bear. Uzowenzani? Ufuna ukugona? Uteddy bear okuhlobisa umbhede. Akunankinga mangugona. Guys, uMaxwell ufuna ukugona uteddy bear. Yini, ufuna gona wena? Uthini Mayo? Sorry is all that you can say. Yes, gone by and still words don't come easily. Like sorry. Forgive me. Baby, can I hold you tonight? Ay, Bucks. Bengamele ufike lapho. Bengamele ngifike lapho. Kwakona nje ukuthi sizofika isithule la besivumelene. Noma kunjalo. Kodwa bengafanele ukuthi baby kuDlamini. Guys, asixoliseni kahle. Dlamini siyaxolisa mnganethu. Sithi awubambe la for isinxephezelo. Mama. Nayi igift sithe sayihlanganisa nabafowethu
ukuze sithi edudu kuwena. Hawu ngiyabonga zingane zakwethu. Enikwenzele mina Nkosi yami kukhulu izandla edlula ikhanda. Kulungile madoda. Ngiyabuyana, ngoba nihlale phansi. So Dlamini busiziba ngoba ufuna ukuba alone noMakhuzwayo since eshonele ubaba wakhe. Ya impela. Pho niyangani emngcwabeni? Awukahle wena ubaba. Asiyanga emngcwabeni ngoba uMakhuzwayo bengakaze ahlangane nobaba wakhe umndeni kababa wakhe. And madoda nginisendelile nje imessage kuWhatsApp ethi ningangivakasheli izolo nganikeza nezathu. Anifunda ngani ama message ku WhatsApp group? Bafethu, sine WhatsApp group. Hawu Dlamini, iWhatsApp group yango 2023 yasesolahleka ngakhe thina amafoni. Akekho umuntu osakuleyo group wena wedwa. Hayi, ungangidishele mina ngisayohle. Hawu, ngekudliwe nani la kaDlamini. Maxwell yoba umnumzana onjani man? Nakho ukudla guys. Bambana umoya. Ngitheni kwena? Sekufanele nifike negrocery nala kwabo manje. Unganginiki mina ngisafuna ishuwe toilet. Hawu, ngiyona la kaDlamini. Angithi udlela, it makes sense ukuthi uthulele khona la kaDlamini. Okay. Angimshayelo. Awu Dlamini ngiyadlala. Mapentshisi, hamba uthulela kini. Hayi wena. Ungaloku uthi angiyothula ngisile truck mina. Uyajabula. Uyithatha serious lento yokufundisa uMakhuzwayo isingisi eh? Yeah. And Dlamini, thank you ngalama sento ngipha wona. Ayangisiza kakhulu ekutholeni idatha. Phela kulomsebenzi wamanje umuntu uvela avuswe ngo8 ebusuku kuthiwa kenza ama spreadsheets. Hawu. Udinga idatha uzu spreadsheet. Awulu spread ngani ngezandla. Hey Dlamini, spreadsheets izinto zako computer. Dlamini. Awu, ngiyazi mayo. Bengenza ijoke lana. Ubani lo Maxwell? Uyaza ngumshiye ngapha esitolo elindungweni. Oh, I get the joke now. And it was high level English joke. Yabo Dlamini, mengasujoyina isikole sami. Ngiyakutshena nazi, ungashaya ujuna usuyingozi. Hawo. Ngake ngayizama lento ye night school. Ngacishe ngabulala uthisha. Hawu, ngobani manje? Safika ekseni. Bongibuza ukuthi homework akuyenzile ngani. Ungibuzela nje homework akuyenzile ngani? Ha? Yini yenza ungibuze uzambusa ngami komacala? Yona uzamkuyenza la? Dlamini wo, akumina ukubuzila. Hayi sebangazi. Suke ngavukelwa umoya ngayibona sengiseklasini. Sorry man. You have a lot of problems, man. Umayo. Sonke lezo ngisuspect kumina bhuti. Cha Dlamini. Cha. Yazini, asamba, mekusela uzofica ekhaya. Hey madoda, kunini nginilindile? Hawu, thina besikulinde ngapha wena wahamba ngezakho ke indlela. Ziningi indlela zokubulala ikati. Awangeke ngihambe ngendlela eyodwa njalo ngathi ngiyinkomo. Oh. Inkomo mina. Awu Dlamini, ngiyadlala, hawu, wo. I-drink yani lo iphethe futhi man kuba ngaze ngiphathise drink mina. Oh hayi Dlamini, khulileka. I-drink le ngiyithenga imali yami. Phela umuntu uyahola kusasa. So imali entsha kufanele ifike le ndala ingekho. Ubulima ka lo. Enlobo bulima lobo ibona obokwenza uhlala ungenamali njalo. Nawe ukholela into eshwelo? No, hayi, Uyazini hlalani la phansi senze ibudget enyanga ukuthi imali nizoyispenda kanjani ngoba imakhanda ngathatha. Basi Dlamini uMakhuzwayo ungilindile. Wemadoda.
Lento nifuna ukuyenza manje noma nifuna nginibhonye kuqala bese siyayenza? Hayi no, asingayenza manje singakabhonyeki. Give me paper. Nezo Maxwell. Nepeni. Okay, manje nizoqala nibhale imali ezongena. Nisuke lapho nikhiphe kuleyo mali leyo, imali yokugibela. Oh, ne drink ne cake for ukucelebrate. Ukucelebrate makekho kunungani Maxwell. Maxwell awumane ngamakhekhe bani. Emva kwebali yokugibela so minazi imali yokuya cross. Bathi Dlamini siyadinga ukubeka i-enjoyment fund eceleni. Uenjoyani mahe ngobe super. Uenjoyani. Linda mahe uyo enjoy ngeinyanga ezilandelayo kwamanje safocus ezintweni ezibalekile. Carry up. Okay. Susan mali kagesi. Ibukeni imali enisele nayo, yayibona? Yona imali enisele nayo ke leyo. Okay, Makhuzwayo. Yini ukudla ngesingisi? Fork and knife. No, Makhuzwayo. Kuthiwa eat. Bathi abelungu mabadla fork and knife. So angikho ke wrong kakhulu. Inkinga yakho yagoloza. Akafundiseke umuntu onjengawe. Mom. Fundisa. Yazi Dlamini mina ngiyakwazi ukugobisa ikhanda ngifake la phansi kwamathanga ngibone ngali. Why Maxwell umtshela lento ngitshela? Angazi. Ngibona sesithule kakhulu. Manje wabona ukuthi usungixoxela lento engixoxelayo. Maxwell uzubona ukuthi uyakwazi ukwenza lento. Wawenzani? Hawu, Dlamini bengithi ngiqala iconversation nje. Conversation yamanyala. Hey Maxwell amanye ama-talent right manje engaziwa umuntu aziwa wena kuphela mnikazi wawo. Okay. Yini ukudla esikudlayo ngesingisi? Hawu, eating noma eats? No, Makhuzwayo. Kuthiwa ifood. Yazini. Uthi ngikushaya ke manje ngoba usungenzisilile. Hayibo. Makhuzwayo. Yazini. Thatha ndi break kancane. Hayo. Awukwazi ukumixa amabizo kanye nezenzo. Ngifundise one by one. Next better man. Sengikhathele ukushaya uDlamini. Kanti uyogcina lawo Maxwell ungishaya. No way. Angidlali Maxwell. Uyogcina lawo ungishaya. Yebo. Awu ingenina. Oh. Cela ngihotspot number fethu ngibheke ukuthi ayingenanga yini. Phela umuntu unamabhadi. Ngeke ushuthi umuntu wedlozi. Uthasa khona nje kodwa. Funeka ikhandela okunuka mina. Kushaya mina naye manje. Yes! Ingenile. Asamse mall my dog. Oh, kwenza njani baba? Oh, hayi baholile abafana. Cha baba. Uma hebe befane ngabe ungifundisile izolo. Kwa namhlanje befane ngabe ungifundisile kodwa lutho. Hayi. Bayeke mama. Basancebeleka. Uma he uyaqala uhola imali engaphezulu kwa 10,000. Maxwell uyaqala uhola imali engaphezulu kwa 5,000. Busy bancebeleke mama. Uyabona baba, mengabe uMahewu benoMaxwell bafika la, angeke ngize ngisabaphakele. Ngiyazi bazofika la sebelengisa imlomo, sebengasenamali siphelile imali bomholo. Mana mama. Uzongilungisela into zeke emsebenzini? Yebo baba ngilungisele. Okay. Letha la incwadi zakho ngifundisa okuncane engikwaziyo nami kwesingisi. Hayi baba, okay. Ngeke waxamba bafundisana ukugeza.
Hawu, soxam sobabili. Hayi we mama, mina nawo sifani. Mhlambe ke wena uxam, mina ngiyingwe. Awu, ngempela. Hayi kuqinisiwe mekuthiwa iqeqa lizizwe ukunuka. Okay. Ongibhalela igama elithi kitchen la sibona. Wena baba usile. Ngibhalisa igama owaziya kahle mhlophe uthi uyalazi. Okay. Bhala igama elithi ke bedroom. Bedroom. Akushiwo ukuthi ubedroom. Ubedroom. Okay, bhala wona ke ubedroom loyo. Wena baba ubukisa ngami ngoba nakukazi kahle ukuthi kagcina nge-first year. Mama! Mama nami ngagcina ka-second year. Akushiwo ukuthi u-second year. U-second year. Bemall bethi bayothenga intolo. Bemall uMaxwell ethi uyokwenzani kuleyo mall ngoba phela ikhadi lakhe lasebhenki lela kumina. Awu, weBucks. uMaxwell kade avulela elinye ikhadi. Kwafanele ubambe i-ID uma ufuna ngavula ikhadi. Lensha. Yabona ke manje ngizomshaya. Yabona Maxwell ngiyamshaya ke manje. Yabona ke manje ngizomshaya. Yabona Maxwell ngiyamshaya ke manje. Hayi ukuthi asitholanga lutho. Sithola isithombe sezinqe emnyama sucu. Wendoda. Ekabani ezinqe emnyama esefonini yakho? Hey, we boyfriend kaZodwa. Awumi man.